Amen bazalwane. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Amen. Bazalwane ngiyabonga ngegift engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Uthando ngilithola kunina. Even though bese ngithola ama-complaint amaningi athi awumkhulu bisonto ususikhosiwe. Ethebeni niyatefa kakhulu. Niyatefa kakhulu. Khulumani into yodwa. Jesus. Niyatefa kakhulu eThekwini. Nifuna ukuthi ngihlale for the past 3 weeks I think busy kakhulu. Even this week I was not supposed to be here. Should be ngicengela ukuthi mina bengazi ukuthi yilo Father's Day. Ngisho umuntu angasho ukuthi happy Father's Day angiphathe kabi ngoba lezi ngane zazi. Asikhulanga nazo lezi zinto thina sikhule nje zilimazi yaphambili siyeje phambili. Exactly. So ngisho umuntu angasho ukuthi ngifuna umlaya. Ngifuna ukuthi wewe uyilaye wena ngoba mina ngiyazi happy Father's Day angazi. Mina nje mawuthi sawubona yebo futhi mawungashongo yini uzobingelela. I always make sure. So ngiyabonga kakhulu bomama. Angeke ngisho ukuthi ngiyabonga bobaba ngoba I think it's coming from umama. Ngiyabonga kakhulu sisi kuphela nje osokungiphathe kabi guys. Ekseni I got a message from a groupini ngo-8 actually. Omunye womama la usendile ngiyambona uyacomplain ukuthi ngingedwa ukuthi akakapheli 5 minutes sesiwu-2 maybe uthi mayoqeda ukhohle ukusho sesiwu-4 yabo. Indawo yokusondela indawo kufanele niyithande kakhulu. Siphinde sikuthandazele lokhu ukuthi indawo esisondela kuyona umoya uyavunguza kakhulu. Kunesikhukhula esifikile. Le ikhukhula mayifika kanjena bonke kade sisonda nabo kule ndawo abanjani abasekho. Kusele bani sele thina sonke of which kumele siyithandazele leyo nto sithi Nkosi siyabonga ukuthi thina sisasele. Yini le engakenza ukuthi thina sisale. Umthandazo wakho lo omncane owuthatha kancane uyafika ezulwini. Ngihlala ngisho kubantu ngithi ungaweyi umthandazo wakho uyafika ezulwini uNkulunkulu uyakuzwa. Ngifuna ningivulele namhlanje iBhayibheli. OneBhayibheli ningahlala phansi. Timotheo wokuqala uverse 5. Timotheo wokuqala. Timotheo wokuqala uverse 5 ungifundele khona. uTimotheo wokuqala uverse 5. Kunomuntu namhlanje kufanele ngidlulise imessage. Le message angiyibhekisile to a specific person. But kunomuntu okufanele ayithole le message. Okhona la umuntu futhi osibukayo. Kumele le message ifike kuyena namhlanje. Kunomuntu osizakalayo uma sizoshumayela. Kunomuntu osizakalayo uma sizovula iBhayibheli. Timotheo wokuqala uverse 5. Timotheo wokuqala verse 5. Kepha umgomo womyalo wothando oluvela enhliziyweni ehlanzekileyo nakunembeza omuhle nasekukholweni okungazenzisile. Abanye bapaphalazile. Ngeke awufundelele nami. Fundale. Kepha umuntu engaboni abakubo kakhulu abakwakhe ukulahlile ukukholwa. Mubi. Nizwe awuphinde ngizwe. Kepha-ke uma umuntu engaboni abakubo kakhulu abakwakhe ukulahlile ukukholwa. Mubi kunongakholwayo. Lalela bambe la. Mbelo ungakwazi translate. Apparently sinama followers
abelungu. Njengoba ngisho ngithi for the past 3 weeks uNkulunkulu bathi mabezama ukungicindezela, uNkulunkulu wathi ngiyakuthatha from one level, from one step to another. Uma ubheka njengamanje ungena ku TikTok noma ungena ku YouTube, the most personal trend awusamile ku trend, but ongatrendi kahle ubani Dr. Ketelezi. Mabuki uhamba kunamakomiti akhiwa amakomiti kwathiwa le komiti eyokudestroy umuntu oyedwa. Uma ungena ku-TikTok bayibona ukuthi asinayo viewership, asinazo izinto esizokhuluma ngazo, but let's talk about this guy because uyena every day ohlala ne-trend. Bese ngibuyela back ngithi singabaleki laphaya. Uma ungaboni abakini, uma ungasapoti kini, ukholwa ukulahlile. Lokho sithanda bani? Kunabantu abagqoka isicathulo sika 30,000 kodwa ekhaya kubo banemilini yokudla namhlanje nakusasa, ugwebele imali enayo, akafuni. Kubuhlungu ukhipha imali uthenga igrosa ifamily yakho, kodwa uyizi ukhipha imali uthenga utshwala uthenga intombi. Happy Father's Day. Kuzabana mnandi bobaba. Happy Father's Day bobaba, but not Happy Father's Day bobaba. Hey, khona umzwa zara. Kunobabazi abantazana kumele sihlukanise manje, yini ubabazi. Ubabazi is whereby sebekwenzilima bakubambe bakumesaje kuthiwa imasaje akusejusi bakubambe bafuna ukhiphe nangempela na ukhiphe. Kumnandi ukhiphe imali uyikhiphe entombini, but kubuhlungu uma uyikhiphe ingane yakho noma uyikhiphe ifamily yakho noma uyikhiphe umakoti wakho, uthi uma uyikhiphe namagama kodwa uma uyisentombini ayinawo amagama ngoba ufuna ukubonakala kunomuntu omimpressayo. Happy Father's Day. I'm still saying ngithi mina ngiyazi Father's Day. Kunobaba njengamanje uze sontweni ubonakala umhlanje kamnandi esesontweni kodwa endlini ingane zakhe zilambile. Kunobaba njengamanje wondla iy'ngane zentombi uyi-stepfather. You are an illegal stepfather, not legal. Maybe funny enough, illegal stepfather, illegal stepfather. You are an illegal stepfather. Wondla iy'ngane eziwu-3, wondla iy'ngane eziwu-2, futhi wesifazane wakhulu ngoba ziwu-5. Enye indala ngisho kufesiboni yakho, enye ngisho ibhudi kuyona uyona akubikele bathi i-university ayikhokhanga ingane, illegal stepfather. Ufike wondle kodwa ingane yakho ayinazo iy'cathulo zasesikoleni, but yet kushiwo kodwa Happy Father's Day. Kunabanye abangahlala ekhaya bahlala emaflethini la bayaright, abanye bahlala koBhalithi, abanye eMhlanga, abanye bahlala eMjondolo, wherever umndeni wakho ushile. Athi ivesi iyasho namhlanje, ungaboni ababili umama uhlale kulala ekhaya useyazi useyisitefu uma wakho ngokuthi uhambe kuphela emzini. Athi noma eseshonile umama umfakele iy'mali ey'durayo, umthengele ibhokisi elidurayo, kodwa uhluleka ukwenza lokho esaphinda. Ingane zakho emakhaya zihamba ziphelele emzini, kanti ukuthi uma umzali hlupheka nabantwana bakho. Namhlanje soshumayela lelo zwi, noma ungahlupheka kanjani kodwa ungayithathi ingane yakho uyisana ngayo, hlupheka nayo. Amen bazalwane. Namhlanje soshumayela mina bazalwane niyongithanda kuhle.
ngithande ngoba i-discipline ngizohlala ngiyilethe. Isitha sami sokuqala esikhulu kakhulu nayo yonke into yini? Utshwala. Bona sis, whenever mangifundisa ngishumayela mina ngilazi iBhayibheli. Ngifuna ukulazi because it's also a novel there. Ngizwela ngithi ngizwela andalayi kakhulu. Angishumayeli ngoba ngikwazi ukushumayela because le novel anginazi isikhathi sayo sokuthi ngihlale ngiyifunda. But uNkulunkulu mangilinde nemayiki la engihlisele ethi khuluma ngokuthi ngizokhuluma ngayo. Yonke into ngizokhuluma ngayo ngoba ngisemoyeni. Angikhulumi ngoba ngisenyameni. Ungangitshela ngo-revolution uziyokuzwa ekugcineni. Anginandaba. Wena ufundile, you went to Bible school. I didn't get time ukuthi ngiye Bible school. Ukhona omnye ngathi ngisophozile wathi ngisafisa ukwazikhethela ukuthi which Bible school did you go to? Ngathi inkinga yakho ulahlekile number 1 ulahlekile. Wena uzama imfundo, mina ngizama isiphiwo. I am gifted. Wena lento bazama ukuthi wena bayisendele kuLuthuli. Bazama ukuthatha igift yomunye umuntu bayisenda wena ngeBluetooth. Uma nje ngikhethelele zemini la ethi yazi mama ukuthi ngiyathandaza umoya ukuthi nomnye efike eqhamuka e-actor lento. Inomehluko. Awufuna ukubona umehluko hamba kulonto lo efikile manje trend akuyilo TikTok. Kodwa TikTok ufike babona abanye basuke besemakholeni behlala kanje. Yashuma enini omunye nkosiyami ey'boza nebayethe. Yazi umoya uthi omunye ubona ukuthi ayafisa lento. But still I because wena umuntu nedlozi. Idlozi lapho umuntu mayiqala ekhuluma ngokwedlozi liyaconnecta. Uthi noma umbuzo umuzwe lento mana iconnect kahle. Khona la isala but kunabantu uthi mayenza lento umuzwe uthi hey khona umuntu uyakhuluma. Khona into ngisinyakaza la kimi. Uyakhuluma I enjoy and ngizwa ngilapheka. Ngiyalapheka nami emphefumulweni. Engizokusho namhlanje bazalwane ngizothi uma nisuka la number 1 uyela emuva ngiyobhekisisa emakhaya enu yini eshodayo kuyokusiza ngani ukunuka iphefumula 5,000 uma wakhe begenza nge-satellite isichada abantwana. Ngiyaphila abazalwane ngiyakuzwa omunye uyiphile iy'ngane zakhe ngoba efuna uku-impress indoda. Omunye bazalwane njengamanje uhleli lana uyikhiphile ingane lasimanje ngoba esafuna ukuthi amabele akhe esafuna ahlale emini. Azoma amabele kodwa awasawona amabele aseyizona. Izono ziningi ezithele ngoba lezo usuku lokugcina lapho omunye nomunye kuyofanele ayiphendule. Asazi noma ukuphendula kuNkulunkulu noma ukuphendula kokhokho bakho. Ngoba bathe uma beshona bashiya umthetho ekhaya wokuthi la ekhaya impepho iyashiswa. Wena uthe uma usoba nemali uthola itenda lemali enkulu 20 million washintsha. Lithi iBhayibheli ngitshela umvino oyiwona wona. Pho ushintshwe yini? Uzwa ngoba iBhayibheli asifundeni kodwa iqiniso engizolitshela kwibandla lami ukuthi into oyibona ku-social media into engizoyikhuluma nasesontweni isikhathi sokuthi nivule amehlo nivule nengqondo. Izinto zonke ziphumela obala. Funda iBhayibheli kodwa ungakwenzi konke okushiwo iBhayibheli. Kanti sifike chaza ukuthi iBhayibheli mali itshontsha kodwa lichaza ukuthi hayi basi ngiyathanda nami ngincane ngasale. Eshoda iBhayibheli lithi ntshontsha kodwa ungabanjwa which means liyapromote igebengu. Liphinde futhi liyi-contradictana ngeBhayibheli. Angazi maybe one day I need to get someone who's very good in Bible when it comes to Bible. Liphinde futhi Exodus 20 lithi lithini? Thini kanti maybe mina ngishoda kimi tshontsha ungabanjwa. Phinde futhi lithi ungeke kanti abechaza ukuthini
guys, ngizama ukuyizwa le nto uyi-understand. Namhlanje sizoshumayela ngo-Happy Father's Day. Ngizwe ngijabule abazalwane umntana wami mayefika kimi engisendele ividiyo yokuqala esikoleni ukuthi mayisuka lapho ngoba siyayikhokha nemali eshisiwe kodwa bayabafundisa. Ufika kumina nento uthi Happy Father's Day. That's so sweet. Ukuzwa abantwana bethu befundiswa esikoleni. Nani endlini asibafundiseni abantwana. Ngoba uhulumeni uthi ningabashaya. Angisho njalo. Kodwa yena mase bebadala uyabashaya bashaya ngamaraba bullets mase besirayo. Utheni ningabashaya. Batheni bashaya ngamaraba bullets. Mayise bahlaka se destroy yonke. Umntwana mawushaya kusho ukuthi uyamzonda. Kodwa kusho ukuthi uyamqondisa ukufaka endlini. Kunabanye abaphila nengane noma isimosha. No baby, don't do this. Uzokuhlaza nina amshaya baba phambi kwamabhizinisi. Engane yashaya. Iyazi baba mayithe no. Mangena esikoleni vele ithatha igidinwe phansi. Ingoba thina ngeke sifake ingane, sibuka wena umfundisi omnandi. Umntwana kumele awazi umoya. Into ephuma emlonyeni womntwana bafundisa abantwana. Ngelinye ilanga ake sithi nje Sunday 1. Say next week utawana. 24. Let's have a special Sunday. Just a special one. Sithi let's not focus on me. I just focus on umndeni abantwana bethu. Sithi can we pray for our families? I've got a reason why I'm saying that. Can we pray for our families? If I'm saying families, let's not focus. Can you bring your kids? If you can you bring them here? I need to touch them. There is a blessing that I need to release. Can you do that? Next week. So I'm expecting to see you sitting here with either with 5 or with 4. Now I'm expecting to see you sitting with 2, 3. Now I'm extolled. Put a statement and stand out. Yes, I'm on. Let's but I'm straight. I need to show that. But one day more told him shift your mindset from the girls. You are being controlled by this person over to the man. Try and put your attention. This is your message and the message of and the question is, who called of check thank you. But if ever we intelligent like me, if ever we intelligent like Catholics, but this is video. I think not my TikTok already. They tell me, oh, man, successful. Yes, I think I keep a video. It's not easy to tell you Dr. and general life. It is not easy. These days, but the way mama food spend at me no she said what if you think I want what if you don't want to spend with me? Salad and
ngiyakuthandela ngifuna indoda ezosipenda uyakubeka sobala. The question is igama elizohlaba wonke umuntu manje. Asishayele ngalento. We have what we call in English prostitutes. Yini ngesizulu? Abadayisi. We have slave queens. Yini ngesizulu? Abakhwayisi abasethopheni njani eliphezulu. Ayichaza le. Ayichaza. Bana ngizondela lokho mina. Ngoba ngiyahlaziya izinto ngiyayibuka ngihlaziya. But inkinga yami ukuthi angikhombisi to a specific person ngifike ngihlwayele bese ngiyamina. Bese ngiyafika ngiyahlala one by one. Nansi into ngisho. Prostitutes and abakhwayisi. Umbuzo bese uthi basebenza kanjani abantu? Prostitute umkhwayisi basebenza ngokufana. Ukuthi uslave queen usuke zamucasha. Athi mawumnika 5,000 ayothenga imivumo edurayo, athenga imivumo ukuthi emthenge nalo. Kubantu besifazane abawu-5 abakhona emhlabeni wonke jikelele. Abawu-3 noma abawu-4 ama-prostitutes. If you come and complain to me, why was this a prostitute? You know what I will say? I'm sure we have 5. I'm sure we have 3 or 4. Then 2 about fast, about time. Then I will support my statement. Then why are you saying that, Catholics? If I sleep with you and expect me to give you something, oh, that is indirectly that is. If you lala nawe and then you get to money, that is. Economy is from money at. If you need money, give it. If you need money, that's it. Phone money. That is why you got to be na maune money, umuntu ne money, umuntu akhoda. When we chance manje ukuthi go out there and hunt for a real girlfriend or a real wife. Why you are like this? Umthola enathanda ukuthi makusawuke into 8:30 bhaza phone then umuntu wambele. Why not say it? Go out there and do that. Once umthola umuntu wambele. For now umdlalo stage. Abanye nje umdlalo stage. Abanye nje but they love you. They love you man. Abanye ngiyamtshela ngaphinda ngiyakusho lo angithanda. Ikwenzile njani? Abanye ngiyamthanda. Mawufuna ukubona ukuthi abantu besifazane into engikhuluma ngayo iyasebenza ikhona. Njengamanje sisi usebenza. Uyayisebenza. Okay, uyayisebenza. Okay. Usebenza. Usebenza ngasimana. Wena awusebenzi. Akasebenza nithi ize share isikhona kodwa ngathi akukhulu ne. Awusebenzi. Phela la wait. Angithi ngumfana. Umbali mayishela ufuna usuyefana ne-interview lento. There is a stage where sifike course kama la ngubani namabani right siyazana. And then ibisi yaphe CV yakhe wakwangithi ibhe CV yakhe. So that I stopped. Bese bani final interview. La sefana sikhomana. Ibe khona final interview. Bese uyaqasha. Mawuqasha sesiyadana. Bese sefana register manje. Mase ngizoregister izwe by sefana check wena nami ngibana check wena nawe check mina. So there is a question of what do you do for a living? What do you have issue? Yes, I'm serious. Do you know what you can do? Kuzo wakhona kulo. Olozolozo wakhona kulo lwalo nalo elu. Elwana. Lo thendo. Chayisela tane. Ifuna abantu besifana ukufundisa nani? Ngifuna
ukufundisa nje i-trick yabantu besilisa. Ungakhali esikoleni nje siyakhala. Abantu besilisa nabo as much as kukhulunywa ngabantu besifazane nabo uthi angifuni ukusebenzisa igama lokuqola ngoba igama abantu abalaziyo lokuqola nelokuscam. Izwe nabo abantu besilisa banayo influence. Thola indodilwa ithi uyasebenza nje uyasebenza kakhulu indaba imali yakhe ngamini. No, ngiyeke umuntu esifazane oqotho nondweni obithile uyazi ukuthi uma ngiphethe ngiphumile ngasebenza inyanga mayiphela ngo-20,000 ngibuya nawe endlini. Uma ngibuya nawe endlini ngiyayibeka imali engiyisebenzile nayo yini esingayenza sipheshelana nala. But lokho nje uthi sekakhulu imali yakho uyayithatha wenza izinto zakhe abuyisele kubo futhi ushintshe. Nansi kuyigama la khona abantu besilisa bayambeka umuntu ongasebenzi and uthando luyehla down. Abangasebenzi engihlangana nayo. And number two, uma ungasebenzi they control you. They will control you in such a way ifuna zonke. Namhlanje ngizokuba amaqiniso ukuze noma umngane wakho umukisa leyo lizokushaya ish. Namhlanje ngithanda imali yakho. Kunomuntu othandana nawe nje uyathandana kanti uthandana nawe yena umuntu ayithanda ukuba. Ngiyamdabukela umuntu the ministers labo sisa abakumaminisi abanama-position eParliament abako-procurement abaphethe kwa-supply chain abakhipha imisebenzi. Nkosi yami abathanda labo bantu bayithethe basemakhaya abathandwa. Trust me, umuntu othandana nomuntu owa-supply chain namathenda inini uthi uthandana nalo sisi lo boyfriend ethandana naye inomuntu eserious naye kuwena, hhayi ukuthi uze ngothando uze ngokukhiphele imisebenzi. Hayi angizwa bazalwane, angizwa. Uyabona nje uma unosisi obanga naye oka-supply chain osesifundeni esiphezulu ungabi nendaba naye kuba luthando wena wenze kahle endodeni. Obviously indoda ithanda wena, lo ayithandi lo kukhona into eyifunayo. Ngiyakudabukela lapho thola ukuthi umuntu uyimeya noma umuntu yini, hhayi ngoba indoda ithanda iposition yakho ngoba iyazi ukuthi kuneminyango ufuna ivuke. Sema-blessed wabaphoyisi, sema-blessed wabameli, wes ijaji. Unkulunkulu wami emzwa ukuthi nginobheki ungenzela ukuthi akakuthandi ubheki, uthanda iposition yakho. Bosses, asishintshele indlela yokwenza, sishintshele ishubu. Imali ilimosha ilizwe. Abantu abaningi bayithathela intambo bayiphuma. Baningi obhuti abayithathela intambo bayiphuma ngoba uthola ukuthi umfazi wakhe uthandana noKhethelezi. uKhethelezi akunayo ipower yokuthi ngihamba ngiyolwa naye. Uma ngizothi ngiyolwa noKhethelezi uzongihlula ngemali. Into engcono ukuthi lento angayikhulumi abantu ngoba bazongihleka. Angithathi intambo ngenza into eyodwa just because of money. Ipower. That is why madoda mina ngiyavumela uma uza kimbuthi ufake ring ujekolekile ngamlobola kwakuseright answer nemali. But manje angisenamali ngizocela umuthi othithi ukuthi lo mfazi ngimshaya. Ayike wathi avela phihlile ngcono nje impela imnesa avela phihlile lo. Indoda eshonjalo iyanika ithi nawo umuthi kuthi thatha nawo umuthi hamba uthatha le nyama uyibeke endaweni kanje ibole ayisibole ithathe lo muthi uhlanganise bese uyafaka phambili. Haleluya. Uma eke wahamba olala nabantu ababili noma oyedwa uyidayisile le nyama ibolile yavuka kuyena.
because ngike ngahlala nesikonde ngababuka abantu besifazane ekugcineni client sofika kutshela mkhulu ngishadile kodwa sinomunye naye because lokho akasenayo phapha ekugcineni ngifuna ukulala ngidlile leyo mali namanyala athi yona le ndoda engihlala nayo izigcina icela kimi ipetrol kumele ngenze njani amanyala leyo namhlanje ngibele ngizokufundisa I was here to teach you Lord the prophecy okwakhe ngizoyenza into eziwu-2 I'm here to preach number 2 I'm here for amathawulo nensipho ukuze uyibone le ndaba yamathawulo nensipho ukuthi iyasebenza kade sinelo sithi siyale connect kodwa abantu abanenhlanhla balokhu babambelelile emthethweni bathi njengamanje ngizoliphakamisa ithawulo lakho phakathi kwembo yakho aliphakathi ithawulo lakho phakathi kwembo yakho ulithi ithawulo lakho ulithi nje kwemaboliko kamilisha ulithi ithawulo lakho bokana 1 2 3 abawaphela phakamisa ithawulo lakho ulithi alithi ithawulo phezulu ithawulo lakho eliloko alithi ithawulo lakho ngilibona ngikona ithawulo akikona ithawulo akikona ithawulo akikona ithawulo akikona ithawulo lithi ithawulo akamathawulo wena akamathawulo abawakili abamathawulo wabona nakho akamathawulo wena thawulo insipho yakho thawulo yakho insipho yakho konke kubona thawulo lakho insipho yakho ngicela kuqala ngobaba lo baba uThelezi ubaba uLonga ngithe namhlanje impela ngizokwenza konke angithembise bona first ubaba uLonga ubaba uThelezi Simba
uma yonke into engithina yenza umesandleni kwantanga abantu bayaphumelela left and right kanti kimi wakhala nyonini angasubathe awuze esontweni but still noma usufikile kunale ethi I'm not okay, I'm not supposed to be here, afanele ngabe ngilapha uyakuzwa ukuthi inhliziyo yakho ayikho kunento ehlukumezekile phefumulo lwakho inhliziyo yakho yisiconsa igazi uye uzwe impendula akunazi nekuthanda lokho likulandela kodwa lona likhona lento ebuhlungu phefumulo lakho kumanje kunento ethi ngiphume ngengosha umoya phansi batheke ihlala angazimyaliswa mkhulu usuka kuba umoya river amori asenze kanjena when you get time ngicela ubhadele 2 liter wonke 2 liter wonke wobisi fresh just fresh ubaba wakho usana sizokhuluma ngayo ngizoya ubaba wakho ubaba wakho usana biological father ngimshiye bona ungawazi ukuncedisela uzozama ukukhuluma naye ngiyacela uzama sizokhuluma baba kakhulu next week ngibona la uzwe cela ukuthi next week Sunday la uze baba khona 2 liter wobisi yabo ma namhlanje ngifuna uprofeti athi yona impendulo ezokunika yona impendulo noma i-answer engizoyiletha kulo uma ngibuka lokho ngimsejula lo osesuka la uma ngibuka wena nawe still ngihlangane nayo lento yokujula kunomntana wakho odlulele ngokuthiwa ugiqike ngemoto ngabona igama likaSibongi eSposh Jesus where
angiboni ngisho inxele elilodwa, angiboni inxele. Umntanakho uma njengamanje esikhuleka la, ngibona ispirit sakhe sihamba sikuzungeza, akalele kahle emathuneni noma efile kodwa iqiniso liyafihlwa. Angazi wayehlala nobani nomntwana noma kwawuyaphi noma kwakwenze njani, but ngibona negligence noma ngibona ubudedengu benzeka. Kuthe uma benzeka lo budedengu wasekuviwa ngengozi. Very good plan esiyenziwe ngaphambilini. Umuzwa kahle. Usho ukuthi ingane ethothi umngane wakhe. Umngane wakhe kafuna ukuthi icala liphethe ingane yami. Basebona ukuthi ngobe ingane imlale ngokwazi izandla. Khona zokwenza. My profit izofika la. Kumanje mama inhliziyo yakhe ibuhlungu. Nayo umntanakho vele la khona icala wayenalo. Ngoba udayiswa oshomi bakhe. Mayidayiswa oshomi bakhe. Bathi ngcono siyibhoza ngokuthi lo uma yokwadlula emhlabeni ufakazi konke kuyovaleka. Ufakazi avaleka. Ungenzele favor. Ungangitholela impahla yakhe yodwa. Next week umphathele impahla yakhe yodwa. Bekuzothi mina angongitholela isihlabathi esincane sasethuneni kodwa bazofika basake baphuma babaleke. Uya nempahla yakhe yodwa uyazi. Kodwa ngizokubona mina la next week. Ngikunike. Bese silinda amasonto amathathu. Kula masonto amathathu khona lelodwa uzokungitshela ukuthi umazibani sebuye wathi kimi ene futhi ingqondo yakhe ngathi ayisathathi kahle. Bese ngithi yasha. Izoshintsha kuleyo. Ungalali baba ngiyabona zela. Uyazela. Uyazela. Ebusuku awulali. Ushaya uthubekile. Angenzi. Right. Sibulela. Longa lo ne. Uhamba ubala bokhela lo mabhulu. Lokho abokhela ulongo kukhona inkinga naye. Ibaba yena lento manje. Ngiyabona ulongo yes, sizokusiza ngolongo. Athi umuntu abokhela ulongo. Uphi? Lo umlalela ulongo ngikudirectela ukuthi benze njani. Ulongo ufike wafona, angazi ukufonela udaba ngani amadade wenu ngani lapho. Lo muntu lo olandela ulongo umtshela ukuthi ithebeni ulandelwa ngamaphoyisa. Ukukayima imoto zakhona lapha esitiyeni. Ulandelwa ngamaphoyisa. Uyabizwa ukuthi umtshela ukuthi lo mlongo mfike wafona. Uma ufona naye lo mfoneleni wafona. Base kuhamba kuyolanda. Udlule indaba ezandleni zabantu abathathu cishe abathathu. Base bafika kuwo. Thatha lo mlongo le baba. Akona umuntu akithi umlongo. Thatha lo mlongo baba. Ungithole namaqanda u12. Lento ichophe beyistaff ihlanganisi. Unazo lezi zinto kuthiwa abantu babuye nazo. Ubani ngoba uJesu afela izono zakhe mina ngiyonikela ngokwami oil kuphela. So thatha wena wena sisi. So thatha yakho oil yonke, thatha oil. Uzoyifaka nayo yonke la. Bese uyibhika umzimba wonke, uyibhika umzimba wonke, bese uthatha amanzi alubisi. Bese uyageza ukhuluma inkinga zakho zonke. Ukhuluma ugeze, finish. Neyimali ezavaleka ukhulume la. Uzwela ukuthi thatha amaqanda awu12 wabulala bahlangana nomlomo bese uthatha nalento uyifaka phakathi bese uthatha amanzi anobilisa ashisayo bese ugeza uhlale 10 minutes uqale ukoma lento emzimbeni bese uyageza ukuphuthula usuke esusi.
Lekufanele futhi ngabe khona. Ngikhona. Phakamela itawulo lakho, phakamela itawulo lakho, phakamela insipho yakho mawuphethe. Phakamela itawulo lakho, phakamela insipho yakho mawuphethe. Itawulo lakho nensipho yakho mawuphethe phakama. Ngicela ungenzele ifeva mawuphethe itawulo nensipho oza ngaphambili. Uke ngaphambili, uka ngaphambili. Ukanama, ngicela ukuthinta ngesandla. Manje ngithintile uzosuka ubuyele endaweni yakho. special attention mfonele namba yami 0719078008. You'll get special treatment. I go once, I don't repeat. Zonke izinto zakho, zonke izithiyo uzoyiwasha ngaleyo nsipho nangaleyo thawulo. Ithawulo limele ukuthi sengiqala ukulentsha. Angisafuni futhi ukuthi ngingcolise izinto zami noma ngigcolise izinto zami ukuthi ngiminde ibhizinisi yamakhelwane. I want to mind my own business and my own space.
uzothatha leyo nsipho, uzoqala uthathe leyo thawula, ufike ulihlihle kanje ngaleyo nsipho, lithi masokubona usihlihle kakhulu, bese uthathe leyo thawula, ufake emanzini, ufake ebhodweni, ibile ndawona, ibile nani. Uma uqeda bese uyakhipha uphole, you start burning, khuluma, gas. Number 2, uzothatha leyo oil noma leyo oil emoto, uthi coco, bese thatha ithawula elingasali ufake phakathi, bese uyaqala. Amanzi menawo uthatha futhi leyo thawula njani, uyageza ngawo, uyakhuluma. Uzwa le? Bese uma une-oil leyo, uthonsele uyigcoba kancane, noma leyo emoto uthonsela kancane, ugcoba yona. Lezi zinto ozoyikhuluma kumele zenzeke. Uma ufuna imo, ake ngiyekele ukucela amadoda ezintweni ngoba yonke lento eniyicelayo iyafika esigodweni. Yini okusihleka uma ngilalela iy'celo zenu? Nibhizi nicela amadoda. Indoda iyayihluphekela njengoba isimo somnotho sinje namadoda lambile. Ake ngiyeke ukubacela labantu labo sathane labo bayeke. Ngoba yibo futhi abajika abalikhulu inhliziyo. Ake ngiyeke nje ubacela labo. Ngoba nje ngibamba ngesicelo. Uzwakela ke. Siyabonga kakhulu bazali. uNkulunkulu anibusise. Siyohlangana Sunday ngizobe ngikhona, angendawo khona Sunday. Siyabonga. Sasibeke nyawo. Masibonge.